Oh. Oh, Maxman. Uma usagqoka la ngaphakathi sicela umlindi kancane. Nangu nje akagqoka uyahla ngiyambona. Well, ukudla ukugqokisa amathumbu so same. Ema. Bengeke ngize ngimcela uMahewu ngisuke ngidlile endlini. Maxwell. Ngiyaxolisa ngesenzo sami. Ungathanda mhlawumbe ngikwenzele isinkwa esihamba neqanda elinocheese? Awu ngasijabulela hawu. Aw. What happened to hey mina bengeke ngimcela uMahewu ngihambe ngidlile. Yabo baby, ngishilo bezongicela lo bastard. Bye baby. Ngubani? Zithathele na umshanelo okugcina. Noma ungekho kuhafo kwamanje, lenye sobe silanda. Hawu, nginitshele kangaphi ukuthi nginawo umshanela ngudinga umusha. Mr. Ngubani, hear me out. Everyone in this area has a red broom. You'll be the only one with a brown broom. So basically, you'll be better than everyone in this area with just 65 rand, Ngubani. Okay, boss. 65 rand, Ngubani. Oh, okay. All right, boss. What was that? Yazi ngubani bethi kade ngangizama ukumdesela umshalelo enqaba. English, bro. Yabona mongena umuntu ngesingisi osazi kancane isingisi, uvela kubona uright, uyiboss. Uthini wamahewu? This has nothing to do with you, my good sir. Have a lovely day. Oh, all right, boss. Technology. Technology. Hey, 2000. Cha, umsebenzi ngokuyikhandla madoda. Umsebenzi ngokuyikhandla uma nizoqhubeka kanje, ngiyanitshela sizoya kude. Awu, wedla mina. Ngoba sesakunika le mali wasiza ngayo ukuqala leli business. Why usabamba 50%? Hawu. Ubami 50% khona phela engizokwazi ukuthi ngigcine imali yokuthi nikwazi ukuthi nihambe niyothenga isitoko. Hawu, sasivumelene kanjalo nje madoda, senikhohliweni. Kodwa ke uma kuukuthi phela senifuna ukuthi imali enigcinele, cha, nganibuyisela imali enisenzele yonke into ni. Hayi edla mina. Sirise ngale arrangement. Okay. Kodwa ke kufanele nifunde phela uyi-arrangela nini izinto. Nikwazi nanokuthi kodwa kanjani, nikwazi nokugcina iprofit nokuthi nisave imali for a business. Hayi manje Dlamini. Hayi manje. Okay, nokulungile madoda. Izobonana kusasa ngo9. All right. Guys, ngiyacela abantu ukuthi kusasa nifike noma ingo 8:30, hayi ngo9. Ngoba nifika ngo9 la, nithatha into zenu, nihliphizise kusale clean mina. Hayi makhuzwayo. Sinodlamini sivumelane ngo9. Nami kukwami la. Nina nisebenzisa umuzi wami as storage for free. Ngakho ke nginayo isay. Ma'am, we don't work for you, nor with you. We work with your husband. Technically, we don't work with your husband. He assists us. To cut the long story short, you don't tell us what to do. Baba, uMaxwell ngikhuluma kahle naye isiZulu yena ngiphendula ngesingisi. Wrong neck Dlamini, wrong neck. Khuluma uyisa ungami. Angikhulumanga nawe kuyizwa ngikhulume kahle. Khonke ke khulunywa kahle ngesigisi. Ikhonke ke khulunywa kahle ngesigisi. Doc, yabo le technique yakhe esingisi ayisebenzi. No, I was very clear about this technique. I said for the technique to work, the other person must know a bit of English. Yeah. Mano Doc. Ubusebenzisa le technique yakho kumina? Well,
I guess we will never know. Asike sithi hulukuqu. Hey, dog. Okay, Rose wanted the Bluetooth speaker. Uncle Joe wanted the face mask and the mop. And then Fix wanted 2 pillows. Man, are you sure Uncle Joe wanted the face mask? Yeah, men use face mask too. Yeah, but Uncle Joe nama face mask, he's 80. But to the list says face mask. Yazin, focus on your list and let me do my thing. Hi, okay. Ow, you didn't deliver anything. Uncle Joe didn't need a face mask. Rose's delivery was meant for tomorrow, not today. I mixed up the dates. You see, we need Odu. Doc, we can't afford to hire that person right now. Odu is not a person. It's a platform and apps that can help us manage every aspect of our business. Kusukela ku accounting, kuya ku inventory, kuya ku sales and more. Odu has a website builder that can help us create our own websites and sell things online. A website builder? Yes, let me show you. With Odu, you get your website in just 4 steps. You choose the type of site you want, set your industry and goal, select your color scheme or upload your logo, add pages and features and voila! It's nice. But how much is all this? The first app is free for life. So we can get our inventory app for free or build our own websites for free. Okay, I hear you. Can you explain this Odu thing to me again, but explain it like I woke up with a hangover? Okay. Odu, good platform. Odu has apps. Apps help manage business. Business grow. Us get websites. Websites help us sell to faraway people. I said explain it like I have a hangover, not like I'm a caveman. I was saying that. Ayike, asike sibuyele emidlalweni wethu uchungechunge. Uclean, niqoqe kahle. Angeke mangena la endlini ngifica amavunululo. No, Ngeke. Wembona ukuthi uMakhuzu awusezenza iboss yethu. Hey, yazi nami lento yakhe isingimla emqaleni njengesandla sadlamini izolo sikinya wena. Hayibo, oh sorry, ubabulele utheme seniqedile imali nilethe la. Guys, ningakhohlwa ukuthi kusasa ningena u8:30. Why naxakelwa ubuso kwenze njani? This is Maxwell's resting face. Mina baby ngicasula uMakhuzwayo. Yazi usezenza ibhosi yethu nje manje uyasilawula. Baby, wawungeve uthe imali enanithethe kudlamini ukuze nivule ibhizinisi senayikhokha? Yeah, sesayikhokha. Pho why nisebenzela udlamini?
ngoba phela inini enodayo, inini enidayisayo. Why ningazenzeli zonke lezi zinto? Yazi uqinisile Emma. Ithina senza yonke into. UDlamini uyiface nje lidla imali. Hayi Maxwell. UDlamini akayidli imali yethu uyasibekela. Unesho? Ungasho nje ukuthi unamalini eKudlamini njengamanje? Cha. Noma kunjalo, uDlamini ngiyamthemba mina. Plus, ubugebengu bumngaka nje le ndaweni asikaze sabanjwa inkunzi nakanye. But if so enda kahle izinto noDlamini, soqhubeka siba bangani nabantu bazosihlonipha la endaweni ngeke basihluphe. Maxwell, uDlamini usisizile singenaluzo. Wena Mahewu, ukuba unewewe, ngabe ujola noDlamini. Why kuba yimina ofanele benewewe? Why ungasho ukuthi if ukuthi uDlamini unewewe? Uyena muphi lo Dlamini onewewe? Awukahle wema aunties, asikhulumi ngoDlamini wakho la. Wena ungangibizi ngoma aunties. Mina ngikushiya ngo8 years nje kuphela. Awungibuki. Bese uyazibuka. Mina nguwena ngabe nje angikho proud ngokuthi sishiyana ngo8 years. Ngizokupitshiza dodo uyezwa? No, please makhuzwayo, ningalwi. Bese ngakhulumi ngokwakho uDlamini la. Okay, qhubekani ke nikhulume uma ukuthi anikhulumi ngalo Dlamini wami. Okay guys, let's continue with our conversation. So, as I was saying, be your own bosses. You're already doing everything by yourselves. You don't need him. Think about it. We go to the shopping, we go to the selling, we go to the list. Go do. Uyazi inkabi yami mengilalela isingisi sakho ngathi ngibukela imovie yama Nigerian. But I hear you guys. Then what are you waiting for? Go and get your money and do your thing. Oh, should we say goodbye to our spectacular? Our what now? Spectacular. Aye man, spectator, not a spectacular. Oh yeah, spectatate. Aye, spectator. Mayo, Asam. Hello Masindu unjani? Awumanaka, angithi wathi uboy wakho ufunda ekoleni zesingisi. Oh okay, mana kanjalo ngiyeza lapho kwakho manje, right? Hayi-ke kuyangijabulisa madoda ukuthi seni-ready ukuyibambela ibhizinisi leni. Ya, sibuka si-ready impela. Badlamini ngeke kwazi mhlawumbe ukuthi izimpahla siqhubeke sibeke la kwakho. Hayi. Sithatheni impahla zenu. Vele noSandu lokho efuna ukuvakasha manje ngingakuyindawo yokulala. Kodwa ngoba senithatha izimpahla zenu sekuzovuleka isipeyitha kwazi nayo kufika umfana. Hayi khuleka indlami inkulu vele lapha mama usihlahla. Izimpahla soyibeka khona. Number 1. Bala lapho kama record lawo. Ama record ezimali ebeyingena nezimali ebeyiphuma ziyo order ama profit nakho konke. Dlamini, lo 5000 imali enjani? Oh 5000 iyona mali eyiprofit yenu engakumina. Ningakhohlwa njalo ukuthi ani order izinto zabantu, ningajabuli kakhulu ani order. Leyo mali fanele kube khona imali ephumayo yo order lapha. Lawa ke amanamba ala kodwa khona izinto. Ningakhohlwa ukuthi niqale nifone eqala ni-order ngaphambi kokuba nihambe nolanda izinto. Le eseqaleni namba yasemshanelweni. Nifone eqala ni-order imshanelweni nifunayo banikeze usuku lokuyilanda bese uyimaniye. Le yesibili yasemamophini. Eyesithathu eyaseyindaweni zezinto zikagesi. Dlamini yizo zonke izinto obuzenza lezi? Bengithi mangithi ngithi uzande nginifundise lolibaleka, but ayikho into enzima lapho ukufona nje ubeka i-order gcina isikhathi kuphela. We baba, laba bebehleba ngawo. Bethi bakufuna out ebusinessini labo. Benikhuluma isingisi nje singenginizwa ngithi. Hayi, sesikhulumile mama.
baplana ukuyimela okuyinto enhle leyo. No baba. Laba bathe bafuna ukuyimela ngoba abakwethembi wena ngemali yabo. Hayi unamanga kumakhuzwayo lapha. Oh, unamanga. Ungasho nje ukuthi unamalini ekudlamini njengamanje? Cha. Ngithi yazi intombi kaloyo bekusola kuthini. Akupheleli lapho baba. Izwa nje. Yazi uqinisile ithina senza yonke into. Udlamini uyiface nje lidla imali. uMaxwell ke loyo makhuzwayo ngicela udlale la khona ngithi hayi uDlamini akayidli imali yethu. Hayi ayikho iphathe njalo la. Baba, bakwenza kanje laba emva kwako konke osubenzele kona. Phuma amakhuzu akho lento. Hambe ekamereni. No. Hayi bayabheda laba. Ngithe amakhuzu awuphuma kulelo. Ngiyaxolisa baba. Madala. Ngimfisela inhlanhla ebhizinisini leni. Uma kuukuthi khona usizo nilidingayo, nize ningasabi ngomsisi. Siyabonga Dlamini. Kulungile. Maxwell man. Yazi angifeel kahle ngalento esiqeda kuyenza. Awubambe lo 5000 bese uyamtshela ukuthi ufila kanjani. Ngifila sharp. I think imali order u2000. So masingahlukanisela na 1515 bese kuthi loya 2000 uhlale la kumina. Why fanele uhlale kuwena? Why ungahlali kumina? Oh, kulungile mangabe impahla izohlala kumina. Hayi imali. Hayi Maxwell, asingalwi. Yazi asenze njani? Thatha u2.5 nami ngithatha u2.5. So simese se-order phambi kwakusasa sikhiphe 1000 each. Yazi kuzwakala njenge idea ephusile le. Yazini asamseyibalele endlini. Oh. Benzi mina ngaka lapho. Show makale. No la inovela wala kumina fast. Angi-understand yazi ukuthi indaba ulela ubheke ezantsi namhlanje. Cause baby angikazi ukulala manje lala wena. Yini lo ilalele lapho lekukhuzisa ngakho? Le ngoma le ethi akulaleki uma unemali akulaleki. Yo, hayi itholwa abanye imali kulokho. Yazi kuthi angivuke baby ngiyongqonqoza kamakhelwane bese ngibapha u50 bese ngisi thank you for opening. Hayi mahewu, musukusanganiswa phela imali. Hawu. Baby, ijoke le suba tense na uzohola. Hey, uyazaza Seli. The economy is doing wonderfully. Usudilive yonke into. Hawu, kade ngiqedile ukudeliver. Man, ekabani le mob? Oh, kangwenya. Ngizomshiyela mase sikoduku bengakabuye esipanini. Qagela ngizodlana for lunch today. Manake, asiwakhipha umkanya malunch ethu. Hey, amaniphu. Hey, uyazi why kuthiwa amaniphu lempahla? No, angazi why. Kuthiwa amaniphu phela ngoba uma unayo uhlala ushayela isipho. Maxwell, ngiyazi ukuthi unamanga but lawa ke amnandi. Focus emangena nje nako Maxwell.
Maxwell, vuka sihambe solala. Angeke ngenza uhafu okucwayiza. Sihambe woza. Sihambe manje. Awu, Darcy. Wayinikela ukuyinikela ngempela emkipitweni. Hey malume, awukhuluma into oyizela usheshe uzohamba. Uyazi mntakasisi, ngangithi uyokhula ube nekusasa eliqhakazile. Njengelakho malume. Njengoba una 50 nje. Awunamfazi, awunangane. Uhlala wedwa. Ilona kusasa eliqhakazile ongifisela ukuthi ngibe nalo. Lelo. Awu. Mntakasisi, indlela ibuzwa kwabaphambili. Mina ngiphambili. Eningizama ukubhekisa la. Yebo phambili, kodwa siye endaweni eyodwa. Awu, okay. Uphuma hewu. Ngoba kufanele bangilethele imophu izolo. Abazange bafike. Angimazi mahewu. Hamba ubheke uMaxwell lapha kaMama Tree. Naye akekho. Hayi angazi-ke. Wayinikela ngempela emkipitweni. Kodwa ke phela vele noNyoko wayeyiqueen of umkipito njengawe. Ukuthi bagcina bemshade kanjani? Hey. Yo, baby, ngiyabonga wangisiza. Babe, do you think you're right lento to keep it? Angazi. But ke noma wakho baby wakipita wagcina eshadile. So, mhlambe nawe. Mahe uchaza ukuthini mawuthi mhlambe? Kanti hayi ukuthi uzongishada? Kobonakala imali ekhulumayo. Mana baby, ngisafuna ukuyobheka uMaxwell ahambise imophi yangwenye. We mfethi imophu kaNgwenya sayilahla kuthanga isidakiwe. Yes. Hayi bomfethu bekufanele senze ama-odd izolo for ama-delivery today. Mana, izolo ngifikile ngazokubheka wenze njani? Yazi mfethu ngihambe ngisiyonza igrocery mall ngavele ngathenga ubhiya ngithi qaxe ibhabhalazi. Ngivuke ekuseni namhlanje endlini grocery lutho. Into engiyithengile u2 plate estofu kuphela. Uthenga istofu eMaxwell? Ayisekho yini istofu eMapentshisi complex? Mfethu sikhona ukuthi bengithenga istofu ngiqaweni angazi. Yeni, kunini ngicingana nani? Apha amathisha engawa-order emekufanele niwalethe izolo. Ngubani mfowethu? Ngifikile kwakho izolo ngizokubheka ubungekho. Hey, angazi ngiye ndawo nesuku la izolo. Lonke. Hey, shuthi nginokho emzini orong. Mana bengisacela ukukulethela ntambama amathisha akho. Hayi, ngiwafuna manje. Inkinga kukude storeroom sethu. Oh man. Thatha la. Free of charge. I-order lakho uzolithola later today. Maxwell mfethu. Kufanele sihambe so-order izinto zabantu. Usele namalini lapho? 347 rand. Wena? 500. Man, ziyimalini lezi zinto ekumele soyi-order? 1.8. Okay, yazini ngineplan. Man, bengisacela ukukutshena yami kuqala iplan. Yazi asenze njani? Asithathe imali sihambe so-order lezi zinto ade kumele siyideliver izolo namhlanje. Ebese siyabuya siye ebantwini, sithathe imali, sobe kusasa sesivuka ekseni so-order kumele siyideliver kusasa.
Mana eyakhe plan ibithini. Hayi no ngathi right yakhe plan. Mina bengizothi asibaleke. Hayi, yazi asenze njani ke? Wena hamba uthathele izinto ezilapha e-store room, ubuzama ukudayisa zona. Mina ngizobe ngiyo-order. Letha la ama list. Maxwell! Kunini ngicingana nawe? Ziphi izinto obuye order? Kuthiwe bekufanele sifake i-order yempahla mase ifika after 2 days. Sithi sizobe nempahla after 2 days. No, angibangi saliplace i-order. Engithi ngithe ngizama ukufonela ngizobuza ukuthi ngenze njani, ngangakuthola ocingweni. Bethi ifoni yami ilahlekile nezimpahla besibeke lapha endlini yami nazo. Angizwanga Maxwell. Yes, yes. Mana, uyina kumjomba? Ngiyile mfethu uvela ngibhekisa le. Mjomba mntakasisi, uyazi kunomuntu ongene lapha endlini watshontsha imshanelo nama pillow case. Oh. Yo. Awugebengu kuyadlondlobala ke la endaweni. Usho kanjalo nje wamiyeka. Bengizokwenza njani mfethu? Unesibhamu umjomba. Yazi asicela uDlamini mfethu asilandele impahla zethu. Maxwell, usukhohliwe yini ukuthi sahlukana kanjani noDlamini? Manje senze njani ke ngoba phela mfethu umjomba mangabe senza kancane uzozayidayisa impahla zethu. Oh, uDlamini umkhonzile uM asambise kwami. Hello mzala. Aw, mapaka wenze njani? Hey, wemzala. Ngizomfonela uDodo mina ngizovala la phone kodwa ngublock, uyazi? Hayi mzala, awukwazi ukublocker umuntu ubumkweleta imali. Awukwazi ukwenza lokho. Futhi yazini mzala, ngiblock mzala. Ngiblock khona ngizohamba ngize lapha eHostela, ngifike ngenze lento iCaser eyenze kuyiPirate eMabhida. Awukani mfowethu. Kanti ufunani madoda kimi? Ngifuna imali yami mzala. Seside lesikhathi. Sekufanele uqale manje uyikhokhe manqunzu. Zozama phela wale nyama uqala ngikhokhela kancane mfowethu. Okay, lalela ke mzala. Ngizokusendela i-account yami yaNetbank imali ngifuna ungifakele kuyona wes. Hey, kodwa mzala mfowethu, hayi. Wafana bakuthuka ngoxolo. Sawubona bhuti Dlamini. Hawu, bhuti uDlamini. Hayi ngushake lokho. Ya ntombi. Ufunani loyo la? Ufunani wena la kwami? Sisimakhuzwayo, ngiyaxolisa ngingakusho. Sacela nje ngiphi ithuba ngikhulume nobhuti uDlamini. Oh. Okay. Hayi, khuluma ke ntombazana. Bengisacela usizo uMahewu. Ibhizinisi liyawa and ngiyakubona nje kokuba inkinga enkulu ukuthi abantu bayawenza ama-order. Kodwa manje abasakwazi ukwa-deliver kanti nemali sebeyidle yonke. Aw. Sebewushaya bawuvala u5,000 ngeinsuku ezintathu nje kuphela. Bayidlile ngoba bengicabanga ukuthi basane stock esisele. Kodwa manje bayobheka namhlanje naleso stock isintshontshiwe. Aw. Wakubike lokho. Mana ke ufuna ngisize ngani mina ntombi? Bacabanga ukuthi umjomba othatha izinto zabo. Manje bebecela ukuthi mhlambe ubaphelezele beyoyilanda. Hayi ena. Angilona iphoyisa mina ntombi. Baye police station bambovula icala. Hawu siyakucela bhuti uDlamini. Mana futhi ngalento kaBhuti Dlamini. Babu Dlamini, hayi Bhuti Dlamini. Omahewu ngingathi bezoyeka la. Bethi abafuna ukuphuma bawo business bawoyimela. Bayizela bona. Yini bangayizeli manje mase kufanele kuzoxolisa? Hayi, kulungile ke ngizobatshela beze. Lalela. Nakho ubuye. Uyabona awukho umbono obalekile emntwini okudlula umbono osuku vele emntwini athandana naye. Ngakho ke kubalekile ukuthi uyicabange into oyitshela umuntu othandana naye. Uyabona ukuba uMakhuzwayo akekho empilweni yakho. Ngabe baningi wrong engabenza empilweni. Mhlawumbe ngabe sengafa nokufa uMakhuzwayo akekho. Hawu baba.
Ngiyabonga Mzizi. Makhuzwayo ukhempe ema-toilet ngoba nakufuna indaba madoda. Hayi cha baba cha, hayi ngoba ngisithole bengidlula nje ngasengezwe. Dlula ke Makhuzwayo uphuma e-toilet, Makhuzwayo. Inkulumo baba ibhekephi? Inkulumo yami ibhekela. Kubalulekile ukuthi uyicabange into oyisho kuMahewu. Ngoba uMahewu imona evela kuwena uyithatha serious. Ngenkathi utshela uMahewu ukuthi abaphunga bayimele basenzelela ibhizinisi. Umbono wakho uMahewu wawuzwa, ingakho wa-end ibhizinisi. Ngenkathi wenza lo mbono, mhlawumbe kwakumbono right. Kodwa uMahewu awumcabangelanga wena wabona into right wathi ayenziwe. Wangacabanga ukuthi 1 uMahewu akaze abe nebhizinisi empilweni yakhe. 2 benoMaxwell bahlale belwa njalo ukuthi ayikho into ephilayo abangakwazi ukuyakha kalula bothi uye phezulu. 3 abakwazi ukusave imali labantu. Besasebenza nami mina bebasave imali babe nemali yokugibela. Ukube ngangekho ngabe behamba ngenyawo bemsebenzini. Awucabanga konke lokho wena. Uvele wabona ngazi ukuthi nje kudlula imali endoda yakho into right ukuthi bayimele. Wathi abaphume eKlamini. Buka manje njalo. Next time cabanga into before utshela uMahewu ngoba uMahewu uyakuzwa and imbono yakho isithatha serious. Hayi kona uqinisile ngiyalibona iphutha lami. Manje uzobasiza? Hayi ngiyenze ngibasize. Noma sengilibonile iphutha lami. Hayi ngeke. Hayi kulungile ke ngizobatshela. Abayizele bona bezoxolisa abamusa ukuthumela wena. Kuyabheda. UDlamini uthi izandeni enizoyixolisela. Ngazile. Yes sis. UDlamini indoda ezithandela izulu. Yabona masingaxolisa simngene ngalezulu sakunqolobani. Dlamini siphanga umdaka linganethi. Kusinda kwehlela manje. Impela Mzizi. Sinyela ihlahla. Soba u2 sino Maxwell. Hayi ungangibalike mina amanyala nakho. Ngaze mina ngini. No, ngiqonda ukuthi uDlamini ubeyihlahla kuthina samnyela and then umthunzi and stuff like hlangana Zulu. Akushiwo kanjalo. Okay, kusho kanjani ke ngoba phela wena uShaka Zulu. Hey, anifuseke. Angeke ngize nginisize nolanda impahla zenu kumjombo. Khohlwani lapho. Dlamini siyacela bhuti singenza noma yini. Singakwasha ngisho inyawo nezinqa. Hayi. Ihe ungalibalike ekukwasheni izinqa zamadoda. Alichitheke ubudedeng kanjalo ihewu. Isisho lesi wena hayi ngoba somwasha izinqa ngempela. Hayi, zikhona izisho zonke. Angaze ke ngisizwe kodwa leso kwasha izinqa. Dlamini. Awuyona inqolobane ngeke usazi sonke isizulu. Dlamini help us man. Aha, esingesali manje leso sikhulumayo. Yo bejama kasijadu kushelela ulimi. Still ngisamlabe ngumkhona. Angeke nginisize nilanda impahla zenu kumjombo. Cha. Engingakwenza ukuthi nginikhulumele noDladla lapha eWholesale. Eyakhuluma nalamanye ama department ukuthi into zenu uyisheshe iodwe fast ifike. Lokho kuphela engingakwenza. Hawu Dlamini, siyacela izinto ziqhubeke njengasekuqaleni. Uqhubeke usisize nezinto zihlalela kwakho. Angeke senzeka lokho. Ningikhombisile ukuthi imali imshintsha kanjani umuntu. Okwesibili lokho ukuthi nibeke izinto zenu la naloko angeke ngisavumelana nakho. Cishe nangiqhatha lo mngane. Kodwa ke mhlambe ngaphambi kokuba nginqabe angeke ngizwene ukuthi uthini. Makhuzwayo awusondele ngapha. Hawu. Yebo baba. Tshelani umama lento benisho kumina. Makhuzwayo, siyaxolisa ngesenzo sesisenzile. Besisacela ukuthi impahla siyibuyise izohlala la kwakho. Siyathembisa sizoklina and ngeke sisahliphisisisa. Siyacela Makhuzwayo. Singakwasha ngisho inyawo. Hey. Ungalinge uthi uzowasha umngami izinqa. Bengeke ngize ngisho njalo Dlamini. Anginankinga, mina menza uclean. Futhi nami ningihloniphe njengoba nihlonipha ubaba. Since nami kuyikwami la. Yebo sizokwenza njalo.
Dlamini, sekusele wena uvume bhuti. Hayi. Angivumi still ukuthi izinto ibuyele njengasekuqaleni. Ngisanqaba lapha. Kodwa ke ngoba umama uyavuma ukuthi nibeke impahla la, kulungile. Engizokueda ke ukuthi kuzofanele imkhokhela u300 we-rent nyanga zonke. Udladla uthi uzonifastela into zenu. Lethani list ngimshuthela. Dlamini, ngiyazi ukuthi ubuthenge kusasisiza, kodwa besisacela usifundise ukuthi imali ubuyisave kanjani, usi-introduce nako connection bakho. Hayi. Akunankinga ke lokho ngingakwenza lokho. Okunye Dlamini besisacela ukulala la kwakho. Yazi asizwa sisafe ever since abantu besifuna ama-order bengawatholanga yabo. Hayi akunankinga. Mama, cela usenzele into yokudla lapho. Kwesinye isikhathi amagalelo omuntu abuke engalutho, kanti adlala enzima indawo le. Hlonipha wonke umuntu osoduze kwakho. Akekho umuntu useless.